nginomunye wokuma phambi kwenu ngalomsebenzi obaluleke kangaka wehlambo lenkosi eguqile. Kodwa ngizokuthokomala uma nina besilo ngoba mina nomndeni womntwana noMamzila siyiphakathi kwabantu ababethanda umntwana naye ebathanda. Lolu suku lusemqoka kakhulu esizweni sakwaButhelezi. Bakithi mangathi nje qinti lapha ngesizwe sakwaButhelezi ngiyibongele ngoba ngiyazi ukuthi kukhona i-item ye-vote of thanks, kodwa kimi siqu sami ngicela ukuyibongela ezweni sakwaButhelezi, ikakhulukazi amashenge abe yisigungu sokungisiza ukuhlanganisa lo msebenzi wanamhlanje, ukuthi ngoba ngikhule phambi kwawo umntwana ewakhulisa, ngibonile mina ukuthi akukho engakwenza ngaphandle kokuba ngisondele emashengeni. Mashenge, ngithokoze kakhulu ngakho konke ningenzela khona, ngethemba ukuthi sobe lokhu sibambisene njengoba sibambisene nesizwe sonke sakwaButhelezi boMvulane. Ngiyabonga ngoba ngithe mangingena emsebenzini onzima kangaka nangigona, ngithemba ukuthi nisazobuyela ingigone. Namakhosi akhona njengoba ngidesho, khona amakhosi ayekhona kumntwana phansi besebenza naye ngisakhasa ngiyingane asekhona namhlanje. Ngithi nani makhosi aseNdlunkulu bondaba ezitha, ngiyathemba ukuthi ngizoncela kogonzile kini. Sikhumbule iqhawe nomqambi wezindlela waleli khaya umntwana kwaphinda ngene. Kwabaningi ube ngubaba, ukhokho, umalume, ubaba omkhulu nobaba omncane. Ube ngumsekeli, engumkhuthazi, eyihlombe obekukhalela abaningi kulo. Inamhlanje liphelelisa ukuzila konke. Inamhlanje liphelelisa ukuzila konke okunhlobonhlobo okubonakala ngokwembathwayo nokuphatheka ngenhliziyo. Ngalolu suku futhi sikhumbuzana uholo nothando lwalowo owahamba ukuze singamthikazisi lapho ekhona. Kakufuneki uma ebheka ngakithi asibone senza konke ayingakuthandi. Emindenini elandela lelo siko onguNdlunkulu sebelungiswa emva kwehlambo kulandelwa amasiko aleso sizwe. Uma bekungakaphumeleli bathatha izingane zabo ezisencane baye emakubo, kodwa abanye kabasheshi bahambe balindela kuze kube yisiko lokubuyisa inhloko yekhaya ababeyigadile. Ngithokozela abaphumelele bakithi. Ngiphakamisa ukubonga okukhulu kubo bonke ababambe iqhaza elikhulu kangaka ukuba leli siko esilenzayo namhlanje libe impumelelo. Ngibonga kakhulu ngokumangalisayo isigungu njengoba sengishilo sakwaButhelezi. Ngibonga kakhulu futhi naso sonke isizwe sakwaButhelezi njengoba sengishilo esibe yisiboniso sokuthi kufanele umsebenzi usekwe kanjani ukuze phela ube ngowesizwe nomndeni. Ngaphakamisa amakhosi angawaqhweba esacelayo ukuba asincwadise amakhosi singakawuthinti nokuthinta lo msebenzi ukuthi azosibonisa ukuthi kuyawenziwe njani, futhi ungenzelwa umnumzane nje noma yimuphi, wenzelwa inkosi. Asisiza kakhulu makhosi esizwe, siyabonga. Nabantwana baseNdlunkulu abanye sabacela ukuba basisize, badela isikhathi sabo basuke ey'ndaweni ezehlukene kwaze kwaba amalungiselelo ayaphothululwa. Babonana nesigungu sethu basibonisa. Umntwana osizalayo uyathokoza lapha ekhona singabazi. Ukuba nje phakathi kubantu belapha emagcekeni okwaphinda angene ningaka kuyingubo efudumele kakhulu kithi sonke siwumndeni okwaphinda angene. Siyabonga.
Ngithi-ke umntwana waphinda angene uyathokoza lapha ekhona. Uthokoziswa yini na? Uthokoziswa usibona sigcina amasiko. Umntwana wayewathanda amasiko. Futhi sazisa labo abahamba naye kwaze kwaba sekugcineni. Abaningi abalapha bahamba naye kwaze kwaba sekugcineni. Uyazi lapha akhona ukuthi amakhosi aseNdlunkulu sizwe sonke sakwaButhelezi, luholo lweqembu olikhona la aliqamba inkatha yenkululeko yesizwe, mabandla ngamabandla ayebambisene naye ekuthungatheni impilo engcono yesizwe. Nizoqhubeka lapho agcina khona naye. Nizoqhubeka nimele futhi nilwele ukuba isizwe esinsundu singabi izimpabanga zomhlaba ezweni lazo. Amakhosi angumgogodla wesizwe. Ngeke umuntu ahlolize angasho ukuthi ngaphandle kwamakhosi, ubukhosi bukaZulu neNdlunkulu kuyokuba nephika kukhubazele. Umntwana waba ngusihlalo womkhandlu wamakhosi iminyaka edlule kweyi10. Wasebenza kanzima ephakamisa isigqi sobukhosi. Wayenehlo lokubona lapho ubukhosi kufanele buhlonishwe khona nokuthi buhlonishwe kanjani, nalapha wabona futhi uhulumeni eganga echachaza phezu kobukhosi. Kwahamba kwadingeka ukuba acabange isu lokuvikela umhlaba wamakhosi. Kwathi lapho sekungena uhulumeni owawubizwa ngokuthi wentando yeningi, wayibona ingozi yokuthi wonke umhlaba wawuzobuyela kuhulumeni kazwelonke, ususwe ezandleni zabanikazi bawo. Waqamba iNgonyama Trust yakwazi ukwengamela lo mhlaba. Ngiye ngithi kwesinye isikhathi sizwe, mawubuka amakhosi njengoba nje lapha engaphelele nokuphelela, mhlambe mawufuna ukucabanga kancane ngamandla obukhosi, ucabange abantu abaphansi kwalamakhosi nje alapha nomhlaba ophansi kwawo. Angikholwa ukuthi amandla akhona edlula lawo. Kodwa siyabona ukuthi amakhosi asethwale kanzima kakhulu kulezi insuku ngoba ubukhosi bahlushwa amangisi, bagqilazwa amabhunu. Kwase nje kuba buhlungu-ke kithi esinsundu masibone ngathi kuqhamuka ukugqilazeka sesiphansi kwabantu bakithi. Isihlalo sobukhosi bakwaZulu besiyikho konke empilweni yomntwana. Isilo esikhonzile, wasisebenzela, evuka evika abezizwe ngapha nangapha. Evika abanye abampisholo ngapha ababelwa naso. Umntwana ube undunankulu onemivuzo ebalwa ingaqedwa ngaphansi kwezilo ezintathu. Uqopha umlando, ubukhosi badlondlobala ebambisene nalezi zingonyama. Bakithi ngiye ngithi mina kulezi insuku zanamhlanje sizwe sikaZulu, angiboni ukuthi likhona ithuba eledlula leli sikulo njengamanje. Masibona ukugqilazeka kobukhosi njengoba sengeke ngathinta njengamanje, ithuba lokuthi ubukhosi buyele endaweni yabo asikho esedlula manje. Sinongqongqoshe uBulawayo owazi konke ngobukhosi. Sino-MEC kwaCOGTA esifundazweni, umfowethu umfundisi uThulasizwe, obuye abe ngowahlonzwa yisilo. Abanye bethu njengami nje lapha ePhalamende, njengoba ngiyeluleka ngithi ngiyaqhashaqhasha, bathi cha, hamba uye khona, uhambe indinyamane encane lapho umntwana agcine khona. Ngihleli ekomitini kaCOGTA okuyithena ezizama ukubhekelela ukuthi kuhamba ngendlela efanele. Ngithi-ke bakithi masibuka lokho kukodwa, masehluleke manje ukubuyisa ubukhosi, akusho ukuthi engafanele ukuba sikhohlwe. Futhi ngibona ukuthi uma lokho singakwenza manje kuyoba yizeleze konke lokho esikushoyo situsa umntwana, kuyobe kufana nokumkhafulela ebusweni. Ngiyaxolisa ngalawo magama kodwa ikusuka enhliziyweni. Nguye umntwana owaqephula wagqiba igama elithi Paramount Chief. Ingonyama belokhu sebeyibiza ngo-Paramount Chief. Wabuyisa ukuthi King of the Zulus, njengoba noShaka kwakungu-King.
ngoba phela amangisi asenqume ukuthi ayesemephuca lelo gama loba uking sekuthiwa uparamount chief. Umntwana waqeda indaba yokuthi chief nasemakhosini, kwabuyela njengoba namhlanje kuthiwa amakhosi phela kungathiwa uchief, elwela ubukhosi. Kwathi ngonyaka ka-1994 lezi zinto bakithi noma sizazi kufuneka siyiphinde ngoba siyakhohlwa. Umuntu nje isidalwa sakhe isikhathi esiningi une-memory emfushane. Ngakho umntwana ngo-1994 wayemisela ukuthi lishabalale iqembu lenkatha liphele lithi nya. Selibe khona iminyaka engama-20 ngoba ethi makungabhekekeli isilo nesizwe samaZulu angeke. Umntwana uhamba emhlabeni eseneminyaka ewu-95 esesephalamende. Sandiza eCape Town abuye angena emotweni adrayiva ayolundi 95 years ethi uhlalele into eyodwa ukuthi kubuye isithunzi sobukhosi.